Sanibonani emakhaya. Okhulumayo bafowethu uDokotela Lucifer. Niyazi-ke nani bafowethu, asisabi futhi asixolisi. Onenkinga akathatha intambo ayoyihenga noma ahambe oyiphonsekweni. Asinendaba ngoba vele asihlobene nayo. Bafowethu ngibingelela ogogo omkhulu, obaba, omama, odadewethu nabafowethu. Bafowethu sine-channel lapha ezoqala maduzane. Sicela-ke ngalokho-ke ukumema wonke umuntu oyinyanga, oyisangoma, ofisa ukuzoshutha kanye nathi. Inhloso-ke bafowethu ukuveza iy'mfihlo, ukuveza izinto ey'fihlakele kubantu ngoba abantu bakhala kakhulu ngokuthi umsebenzi wethu ngathi unemfihlakalo kakhulu, kuningi okufihlakele. Ngakho-ke lokho kubenza ukuthi babe abantu abaqhelele nayo nomsebenzi ngenxa yokuthi uma kunezinto ey'ngahambi noma ey'ngafezekile bebefisa ukuthi yifezeke, kodwa ngenxa yemfihlakalo noma yokufihlakala kwezinto nomsebenzi wethu noma ukujula komsebenzi wethu, ngaleyo ndlela kubenza ukuthi baphelelwe ithemba noma bangabe sebefisa ukuthi bezivakashele. Ngicela-ke ukuthi wonke umuntu oyinyanga noyisangoma asondele bafowethu ukuze sifeze lento abantu abafisa ukuthi beyazi ngomsebenzi wethu. Ngizocela-ke bafowethu ukuthi ofisa ukubhukha, ofisa ukusivakashela, azobeka udaba lakhe noma echaze udaba lakhe noma echaze ngokomsebenzi wakhe nokuthi ubani, ubuyaphi, nokuthi ngabe umsebenzi akawenzayo wawufundela noma wawuthwasela na. Njengoba nazi-ke nani bafowethu ukuthi kunabanye abantu abathi ekukhuleni kwabo base bekhulela phakathi kwabantu noma bekhula nomuntu okuwuyena wayephethe iy'khwama, ngaleyo ndlela base befunda kanjalo ukwelapha. Bese kuba nabantu abathwasile, maningi-ke amagama ababizwa ngawo, bazosichazela-ke bafowethu uma belekhe beza ngasonke isikhathi ku-interview. So i-channel-ke esiyivulayo is/podcast, kodwa futhi i-channel ngoba bazophosta amavidiyo, ngizophosta nama amavidiyo lapho engichaza khona kabanzi ngomsebenzi esiwenzayo, nama-product esinawo nezinto esikwazi ukuthi sisize ngazo abantu. So umuntu-ke bafowethu ofisayo ukusivakashela ngicela ukuthi asithinte kule nombolo ka-072 481 5291, 072 481 5291. Ngenzela ukuthi-ke specifically ningithinte kuleyo nombolo ngoba abantu abangama-client ngicela ukuthi bengithinte kule nombolo ewu-062 472 6622, 062 472 6622. Ngicela-ke kakhulu bafowethu kungabikho umuntu obona sengazuthi yena akamukelekile. Sicela wonke umuntu esondele kulabo abaseGoli ngoba baseduzane, sishuthele eGoli okwamanje. Kungabe ngazuthi mhlampe iTheku liyavaleleka ngaphandle namanye ama-province. Okwamanje sishuthela eGoli. So sizokusendela kwi-location uma sesixoxile ku-WhatsApp ukuthi imaphi la esohlanganela khona ngoba kuzokwenzeka ukuthi iy'ndawo zehlukahlukane ngenxa yokusondelelana, ukuba bhizi komuntu kanjalo. So bese sixoxa-ke lokho sesixoxa emuva ka-WhatsApp. Ngizokucela ukuthi wonke umuntu bafowethu azi ukuthi wamukelekile. Abantu-ke bafowethu abokuqala, bafowethu abaziyo ukuthi kusetshenzwa kanjani kulo msebenzi, ngizocela nje besondele sisebenzisane. Ngithinte ku-WhatsApp, kuzoba ney'nhlelo ezilula ukuthi sisebenzisane, kungabi nokuthi kuyobe kunemigomo ethize kuyofanele ukuthi sihambe phezu kwayo. Ngicabanga ukuthi beke bayazi-ke abafowethu uma kushutha ukuthi kusetshenzwa kanjani. So ngicela ukuthi-ke bazi ukuthi laba bokuqala bazongithinta, kuney'nhlelo ezilula ezizokwenza ukuthi kube lula ukuthi sisebenzisane. Ngithinteni-ke bafowethu sikwazi ukuxoxa kabanzi khona nizokwazi ama-terms and condition okusebenza ukuthi ami kanjani. Bafowethu-ke okunye ngiyehla ngiseThekwini ngesonto. Kulaba abafisa ukuza esigodlweni ngicela besondele. Kukhona uhlanga lwemali bafowethu lu-2000, special leso. Ngikhona ngesonto nangomsombuluko. Ngithinte uma ufisa ukufika ngemuva kwalezo zinsuku, sixoxisane ukuthi yiphi indlela esingenza ngayo. Isonto nomsombuluko
ngikhona ngisekhaya eThekwini, which is umhla ka-11 nomhla ka-12, mhla ka-11 nomhla ka-12 kaMeyi. Ngenzela kulabo abazobona ividiyo lethu bazo ukuthi mhlampe mase sidlulile isikhathi sidlulile. Ikhona umuthi bafowethu we-gambling, into ezokwazi ukuthi kushayele imishini, kushayele ekhasini, woza ku-3,000 lokho, phinde kube u-3,000 ibhodlela lemali, ozothatha into yemali. Umuntu onebhizinisi, ngithatha kakhulu la kumuntu webhizinisi ibhodlela lemali. Uma umuntu othi uyasebenza wena, awufuni futhi into ebambekayo njengebhodlela, woza sikunikeze uhlanga lu-2,000. Fika-ke bafowethu, fikani ngobuningi benu esigodlweni, ngikhona. Sisebenzisane, ngithinteni-ke kodwa ama-client kule nombolo le, naku-WhatsApp ngikhona eka 062 472 6622. Kanjalo nalaba izinyanga izangoma abafisa nabo ukuzosizakala, ngithinte kuleyo nombolo, abafisa ukuza bezoshutha ku-channel entsha, bhukha kusemanje, ngoba senzela ukuthi uma siqala ukusebenza kungabi umdanto ukuthi sisayocinga noma sisazofuna abantu. Siku-shortlist lapho ukuthi siyashutha-ke ngosuku oluwukuthi, zama ukuthi ufike. Laba abafuna ukuzoshutha ngithinte ku-072 481 5291. Siyabonga kakhulu bafowethu nisazoqhubeka njalo. Laba abangifolowayo vele ku-channel, ngicela bafowethu uma sengi-introduce i-channel entsha niqhubeke futhi ningilandele nangakhona. Bafowethu, let's like, subscribe, share amavidiyo bafowethu. Uma ngiwathumela ngizokuthembisa wena mlaleli osekhaya ukuthi i-consistency kulokhu bafowethu izoba khona. Sekuney'nhlelo ezintsha bafowethu ezokuthi ninakeke, noma umsebenzi wona lo wokuthi sivele ngaso sonke isikhathi sinichazele ngomsebenzi. Uqhubeke njalo bafowethu, kungabi nokuthi kuney'khathi lapho engizongiboni khona. Sibonge kakhulu bafowethu emakhaya, abantu besazoqhubeka njalo be-like, be-subscribe, be-share ividiyo. Siyabonga kakhulu.